Kuleke lijwayele kodwa amazulu ayekhona kwanyakaza izulu kagcwaliswa ngamandla amamathe kagcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele kwahlakazeka ingqondo ukuthi angizile ebantwini ngize kulowa ngifilayo kuze kube manje ngi-untouchable ngeke ungenze lutho ngeke ungikhiphe esontweni ngeke ungishebe ngilimale Linya ukuthi khethwe kuwe awungifelanga nje Jesu Sihlabeni lasathe uqale ngomhlaba wayekhona ulizwi Nkulunkulu enkulu Sathi konke kwavela Jesu lesimkhonzayo bantu basemndozo ngona ungamemezi khona nizozo lo Jesu esimkhonza akafani nabanye uNkulunkulu uNkulunkulu ongalekelelwanga lutho amen ufuna wena uyinikele kuye kuphela Jesus uyena owayekhona yedwa edala izulu yedwa babengakabikho abafile amadlozi ayengakabikho amen inyanya zazingakabikho okhokho babengakabikho funa izwe kahle indaba yalo Jesu ungadidwa abantu bethulandela into engekisa amadlozi uyeke into zakini uyolandela into zabezizwe kanti bona babamba into zabezizwe bayeke into zakubo ngoba mhlawumbe uNkulunkulu edala umuntu embeke ensimini yase-Eden akashonga ukuthi ubongikhonza ubiza abakini abalele ngoba kwangakafiki utho ngaleso sikhathi Jesu mawukhonza uJesu awudingi magobongo awudingi indophe igcwele umzimba awudingi oleveni abashaya phakathi nobusuku ugcotha insizi yebhetri amen Mawusufike kuJesu usufike kophelele ufike kumnini mandla onke hey my Jesus awekho amandla beyond him awekho amandla before him awekho amandla after him Mawusufike kuJesu ibambe lento ibambe ukuze uzoyeka ukuba nokukholwa okuntekenteke ngenxa yabantu abebeshumayela ngaphambili beshumayela uJesu asebethi uJesu ushaywa namadlozi nawe usuyaqhaqhazela yebo akalekelelo Jesu ngolo sifunde ivesi yabo Genesis chapter 1 khona nizoyizwa lento engiyishoyo Bavela ngaye mina wathala onke bavela ngaye Izulu onke kwavela Sizosheshe siqede Genesis chapter 1 verse number 1 Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba Amen Mhlaba wawuyinhlane elingenalutho kwakuma umnyama phezulu kodwa
kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona. Wayeyedwa uNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu ongalekelelwa. Wayeyedwa, bamba uJesu. Mawubamba uJesu usuke ufike ekuphumuleni kwesabatha. Awuzase ibaningi indaba manje. Ngoba abanye baqalekile namhlanje baphakamisa usuku kulomnikazi wosuku. Basidida bafuna kube neinsuku engathi zingcono kunezinye. Kanti uma usufike kuJesu insuku zonke uba sesabathini. Ngoba igama elithi isabatha kusiyo igama losuku, igama lesimo mqondo, igama lesimo mqondo. Isabatha ukuphumula. Wayeyedwa. Mawufunda futhi lapha encwadini kaJohane chapter 1 sizothi halamuzi sivale kuyabanda. Kimi kuyashisa ngoba ngimile. Bayakufuneka unganicabangeli bangcwele. Wathathisi khathi sakho wamdala songo yakho songo yakho somaka uwasimukhothe wathathisi khathi uNkulunkulu wayengalekelelwa wokhokho bakho. Kwathi noma usuwonile esikhundleni sokuthi akulahle lapha ensimini yase-Edeni, uma ufunda le ncwadi kaGenesis, uNkulunkulu uyabadala abantu. Udala owesilisa aqala umbeke ensimini aseyilungisile. Amen. Niyezwa abantu basemndozo. Amen. Aseyilungisile eyayingashodi ngalutho. Ngokohlelo lukaNkulunkulu ama-firm nama-professions ngaba wekho. Niyezwa baselwane. Amen. Cha ngokohlelo lukaNkulunkulu ngaba kukho nurse, ngaba kukho dokotela, ngaba akukho firm ekhiqiza insipho yokugeza, ngaba kukho mayini ezimbi igolide, ngoba yonke into uNkulunkulu wayeyibeke obala eyayidingwa umuntu wayilungisa kuqala before ezokhanda umuntu. Amen. Yizi umuntu abaluleke ngalo kuNkulunkulu. Ubaluleke ngendlela yokuthi uNkulunkulu akakuse enhluphekweni, uyakulungisela. Wamthatha wambeka ensimini yase-Edeni, wathi Adam nansi insimi inakekele. Yayinakho konke. Inokudla, ino-oxygen, ino-carbon dioxide, inakho konke okudingwa umuntu ukuze aphile. Inama-insects, inayo yonke into ukuthi iy'nambuzane kube khona ezidlayo, iney'lwane, inayo yonke into. uNkulunkulu, his ecology was balanced. Amen. Uma isimbekile umuntu walethi iy'lwane wathi yibize ngamagama Adam, wayibiza wathola ukuthi umfazi akamtholi. Wamzwela futhi uNkulunkulu. uNkulunkulu unozwela. Amen. Akafani nedlozi lokhu kushilo wena osebenzela imali yembuzi. uNkulunkulu akafani nedlozi. Amen. Idlozi liyahlukumeza. Uma wakho uthe efile kushiye ungenalutho nemali yokumngcwaba. Uma isefile idlozi lithatha umzimba wakhe liwugqoka.
ngoba idlozi akusumuntu wakinofile engathi kwisikole ufune ngesivule la umuntu wakinofile akulona idlozi yebo lo ngezwe makhona idlozi umoya ongcolile wasesihogweni ozenza abantu abafile ugqoka iimage yomuntu osafa ukuze akwazi ukuxhaphaza abantu abaphilayo iskemu sika Sathane iskemu sika Sathane sokwenza nje ukuthi uphile impilo yokuhlupheka lo umuntu okhonza amadlozi noma engane engcebo yonke kodwa uhluphekile uyakudlula wena noJesu manje uSathane ugqoka abantu abangasekho ayiveze babe yibo kanti izwi lenkosi lithi abafileyo abasazi lutho abana usho ukuthi uma wakho ngempela njengoba kushiya uhlupheka nje usengaba nesibindi sokuzokufuna umsebenzi njengoba inkomo isibiza 20,000 azi nje ukuthi awazi no 2,000 ngamehlo asho nekuthanda kangaka umzali wakho azi no 2,000 awazi ngamehlo wena 2,000 kodwa uzothi ulambile ulambile inkomo ubona uma wakho ngempela nawe ye usugula nje usumseyo kuphinda usathenga nephitiwoli uyabekelela ufuna ukwenzela uma wakho engakaze ahlabe ngisho isikaphu ke saphila nje usaphila naye lishizilela naye uzothenga usefuna umsebenzi wenkomo uJesu uvula lokho yebo ngamanje bawemkela uJesu uyahlakazeka la mawusona Jesu yikho besinyanya nje abantu basinyanya ukuthi asixhaphazeke abasifuna abantu hayi ngoba kukhona into esibenze yona basinyanyela ukuthi asixhaphazeki mawusona Jesu nje la kuyasa ukuthi inkwe ubona izinto ngendlela okufanele ngabe zimi uNkulunkulu esemlungisela umuntu yonke into wabona ukuthi kunesizungu kuyindoda wayesekulalisa wakhipha ubaba wakhanda wesifazane wena nje wesifazane okhona la inkosi yakhanda ngoba izwele indoda kuyisimanga uma usugalile ukuhluleka ukuhlonipha indoda yakho kanti izwi lenkosi lithi indoda yakhe yokubusa hey Ninisebasha nje engafuna ukushayela umthetho ningagani bafowethu nizosithandazisa noma sisema holiday nemindeti yethu sithi siyiphumela iholiday kungena ucingo sithi thandaza mfundisi angazi ukuthi ngiyangiyifuna nempele wena khona nje la ongafuna ukushayela umthetho incwadi kaGenesis ithi kuEva indoda yakho iyakwenza njani iyabusa yikho ke imshado eminingi inesiphithi nje ngoba ushade noClever ucabanga ukuthi nasemzini wakho HR manager yebo anemzini wakho umfazi mawusungena emzini wakho nje uba umfazi uthatha iauthority yokuba yini unikeza indoda yakho iauthority yokuba inkosi ikubuse ziningi izinto ezikhunywana mamathi manje lamakhaza nawathephe wawuvamisa ukuba simbawulo bakade waqala ukwenza imvuselelo usiki mama athe inkosi imnika ukuhlala lokuyisimanga kangangiqala kulo konti liyabazo etendeni kwakubaso kulika mama athe lapha sesikhona base phela kufudumala ukuthi thina uzusabe lokuphuma uba kufudumele kufudumeza umlilo kufudumeze nomoya sigcwele bazalwane sizonika into enamandla Jesus leli vangeli lishunyayelwa la asikusontisi yebo sizokunika into okuyiyona yona okwakufanele uyithole ungakasonti amen engakasonti manje sewonakele manje sithi noma sikunika into ezokuphilisa uyiquba nezifundiso zesonto lakho sekuyi mix masala nje uBrian irice elinomlenze wenkukhu elinezihlahla nekhari konke phakathi namanzi
susonde too much. Hey. Right bazalwane wadalwa ke lowesifazane. Mase bedaliwe usathane wathi ukuthela. Ebona ukuthi uNkulunkulu necebo lakhe uyaphumelela. Yeah. Wafuna ukwenza ingxabano phakathi kaNkulunkulu nomuntu. Usathane uhlakaniphile. Walinda uAdam wazi wasuka. Ngoba wayazi ukuthi umuntu onika umthetho bani? Nawe mawulikholwa elizobambizwi usathane akazikusondela kuwe. Amen. Kodwa uma uzoba yikholo elijwayelene nabantu abanezwi uzolinda basuswe laba abanezwi eduze kwakho bese kuvalela wethu ekhoneni ngoba uyazi ukuthi ublank. Oh Jesu. Ngothi kubiza ubufakazi le ukuthi noma ilingo zikhona bazalwane kodwa uJesu samthanda. Basithandanini basithandathi bazalwane. Ziningi ilingo nje ulinga ngayo yonke into nje. Kuthiwa wozofakaza wena osibalisela ngezilingo. Kodwa phakathi kwenkonzo yokubalisa nenkonzo yokufakaza. Masithi sicela abazobalisa kubosukuma nawe. Uzobalisa. Bathi wafakaza nje kufakazwa ngento uJesu ayenze kuwo. Noma ngathi uyisino 20 years ayenza. Ukufakaza ukuguqulwa isikhathi. Into uJesu ayenze kuwe noma ungasukuma ngayo Sunday to Sunday ngoba into uJesu ayenze kuwe mana ngayo. Hey. Mana ngala. Watshala ubuthu uSathane. Kodwa uNkulunkulu evame ngomusa. Azange balahla abantu bakhe. Kwathi noma sebehambaze wahlaba iphasika lokuqala. Iphasika lokuqala bazona kulona leli elahlatshwa uIsrayeli. Iphasika lokuqala lenziwa uNkulunkulu ensimini yase-Edeni. Abantu bakhe sebehlubule. uNkulunkulu wabembesa. Wahlaba isilwane. Wabanika isiphuku wathi embathani. Wathi kodwa ke ensimini yami gede. Ensimini yami. Hambani ke manje niyosebenza ke manje. Lo wesifazane kwathi uyozala kakhulu kwathiwa wena ndoda uyosebenza ulithuthuza. Ilapho kwaphuma phela igama lokubuswa bomama. Ngesikhathi sidalwa sasidalwa esilingana. Yeah. Kodwa mhla siwele esonweni kwase kuba khona umkhudlwana nomncanyanyana. Zehle imendlela kwabanye. Wathi wezathi wena phakathi nendawo uNkulunkulu wahlala ephezulu. Hey. Jesus. Ayito ayibona ukuthi uNkulunkulu une-order. Hlelekile uNkulunkulu. Jesu. Sifundeni ivesi lokugcina. Oh. Into enkulu kodwa kulemvuselelo. Bamba uJesu ungabamba abantu. Hallelujah. Wafelwa uJesu awufelwa ngabantu. Amen. Noma ngabe kuthiwa ihistory yakho ukholwa ithini, yekela umlando bamba uJesu. Jesus. Okwenzekile emumva kwangenzekile ukuzokubulala. Kodwa bekuzoveza amandla kaNkulunkulu. Amen. Nokusazoqhubeka kwenzeke kulolu hambo ngoba kulolu hambo ziyenzeka mfowethu. Yeah. Ziyabuya kulolu hambo. Ziyabuya sterek kwayishola amabhunu. Ziyabuya kulolu hambo. Kodwa konke okwehlelayo akwehleli kuzufe. Kodwa kwehlela ukuze umbone uNkulunkulu wakho. Amen. Uma ngabe ungakazi uhlubula uzohlubula ukuze uNkulunkulu umbone ukuthi uyakwazi ukwembathisa. Uma ungakazi ulambe kulolu hambo uzolamba. Abazalwane bakhohlwe nokuthi ukhona ukuze uNkulunkulu avele ukuthi uyakwazi ukondla. Hallelujah. Ma ungenali ikhaya, ma unekhaya lizokeli kulahlekele lelwala lakhe ngeyikhwepha zakhe. Yeah. Ukuze ukwazi ukumbona uNkulunkulu ukuthi uma yithi uma umuntu akhumuzi engawakho uJehova wakhelisi uzovela uNkulunkulu. Hallelujah. Uma ungakazi ugula uNkulunkulu ungamazi uyaphilisa uNkulunkulu uzokwenza dedele isifo. Yeah. Kankhuluma ngezinto phela uJesu azenzile kimi. Nami ngeke ngagula ngo2016 ngacishe ngahambela ngase ngivumile futhi hayi. Avulika amazulu avuliwe. Ngidala inyangena nami nqonqonqoma ngingena. Ngikwasho ukuthi inkosi ekuguleni kwami uzovela veza izinto awusafuna ukuzenza ngami. Amen. Ezinye wabala ispend ska 15 years. Ngamtshela ithuna selivule ngathi yabona Nkosi angisangeni ke. Lezi zinto ongitshela zona ngifuna ukuyibona ngamehlo ezinye ngiyiphathe ngezandla angisafi. Ngathi angisafi. Ngavuka. Hallelujah. Ngoba ngoyise ngisithetele hey ngeke ngalubhaqala ngathi intela.
ngakhula ngayisimpokwe nganciphisa kwaphela usayize emabhlukweni. Yabona kwakunzima mfowethu. Mangithi ngiyahlala ngizwe ukuthi ngihleli ngamathambo omthunzi. Ngase ngiphathele ikhushini. Mangizohlala kubekwe ikhushini bese ngihlala. Nalokho kuhlala ngeke uqede ngisho 20 minutes ngihleli. Ngami wayehlupheka athi kodwa enkonzweni yothini ngithi la umoya wami uthanda ukuba khona. Athi kodwa ngoba unjena abantu bazolubekukana nathi ngathi kulungile phela bazolibukana nina mina bangulo. Longiseleni mfuke enkonzweni. Phathi sponge. Khonzo mase ngikhathele isipokwe mase sikhathele ukuhlala ngendlala isipokwe sami lapha emva ngilale phansi. Dumisa uNkosi ngilele ngibheke phezulu. Izulu lingihambele emathanjeni. Isithetile namhlanje usayizweni ubile manje. Ngikusangibona nje wena ngangaba amatambo. Ziwathi abantu baqamba manga babekaxoxela. Ngisho ukuthi kulolu uhambo lihambayo. Ungayibalekeli izipho. Okwakho ungawasusa amehlo akho kuJesu. Izwi lenkosi babheka kuye phezulu. Bakhala. Mawubheke phezulu nje awuhlala ungakhala. Haleluya. Ngoba phezulu khona okhanyisayo. Jesus. Ngithi ubuso babo abusoze bajaba. Ziba khona izinto ezijabulisayo. Kodwa mawubambe kahle kuJesu, ugcwele amandla kaMoya oNgcwele. Awujabi, sezikhona izinto ezijabulisayo. Ngoba ngeke iphele zona. Obeqoma uJesu engakafiki. Amadoda lawa kade wathanda ukuthi abeke ibhlukwe phakathi kwezinqa. Awakazukuphela. Asazoqhubeka libeke phakathi kwezinqa futhi azobeka nadurayo ke manje. Wena kade ubaqomela kwaphela basazogqoka ugusha impethu. Bawubeke phakathi kwezinqa. Usathi Jesus wena ngapha. Athi usathi buka phela. Ziyakushiya ngale. Ungabisabheka le, bheka phezulu. Jesu. Ngoba le kuyafika kodwa le kuyaphila. Futhi le ila siyakhona. Ila siyophelela khona. Haleluya. Uyabuya uJesu. Mhlawumbe la indoza nikwazi lokho. Ukuthi uJesu njoba afika sizoqhubeka kusasa. Sizwe ukuthi ensimini yase-Eden masebonile uNkulunkulu wabanika imithetho. Mayisebanika umthetho emva kozamcolo. Ngoba bafika uzamcolo futhi. Azazi zanini izinto ezizokhuluma. Ngibeka kuwe ithemba lami. Ngibeka kuwe impilo yami. Ayikinde kuphela yelomsi isiva. Uma usuhlangene noJesu wabusakubheka okunye. Bheka uJesu yena yedwa ngoba uphelele. Konke okunye khona ku-temporary. Futhi kuyakhathaza. Kodwa uJesu bafethu. Hayi ngiyamgaranta mamathi. Ngiyamgaranta uJesu. Izinto asengenzele zona. Izinto asengisho iphathekayo nje. Ziningi kakhulu. Hawu uJesu. Nizosuke ngithi ngiyaqhosha mangibala. Kangikhuluma ngoJesu mina bazalwane. Amen. Ethatha impabanga ezaleni. Mina bengenafa. Emndenini wami besimpofu nje. Futhi nangendlela engangizaleke ngayo noma ngathi uGumedu wayenefa ngangengithole lutho. Kodwa uJesu wangiphilisa impilo. Ngathola isalelo samakhosi. Jesu. Phila kamnandi bazalwane. Angisebenzi kodwa ngilambi. Inkosi yabuya nginika ibhizinisi lokudayisa amadumbe nobhatata. Ngiyadayisa amadumbe nobhatata ngapha. Ibuye ivali inkosi ifune ngibheke yona. Ngesikhathi ivalile ngithengele imoto.
ngesikhathi ivalile ngithengele icathulo yabo nje icathulo zami ngiyigqokile idura kabi. Ngayithi lo Jesu icathulo zami ziyabiza mfethu icathulo. Ngayifunda nami ngesikhathi ngihlaselekile mamati. Ngesikhathi ngihlaselekile icathulo ngeke ngahlala 18 months ngasigqoka isicathulo. Inyawo zami zingayivumi icathulo. Kwakhona ongilayelayo kumlungu engangisebenza naye. Bahamba uthenga uhash puppies. Bahamba ngawuthenga uhash puppies wawuse u900 awugqoka u9 years. Ha. Yeah. 9 years. Wathi bawusugugu uhash puppies wami ngakhalela uJesu wathi Jesu uhash puppies ungiphethe kahle mfowethu awungizami. Yeah. Cha phela uJesu umfowethu. Yeah. Inkosana yakithi uJesu. Sicela kuye ubaba unike yena konke. Amen. Futhi kusho yena ubaba wathi niyocela noma yini. Ngegama lakhe ngiyokunenzela lokho. Amen. Ayingasebenza ngomnyudi sengathi uyabona ke ngiyawuthenga hash puppies lo. Bahlangana ngempela 900 mangifika esitolo usu 1700. Ngahlehla kancane intombazane ngathi ngathi mntana ngangigcine yisiwafu wale price. Manje mase yiluma kanjake engihamba intombi ngiyosebenza samo. Ngobuye ngibuye. Kanti umfowethu uyabona. Esezulwini. Ngathi nginemvuselelo kwenye indawo ePendle ngale kumakhaza kanje. Hash puppies wami uyafuduma ngiyobona ngugqokile kunawo nama chicken balls sengiyawagqoka mthuna ama chicken balls. Ngingangawagqoka ndinyawathanda bafowethu ama chicken balls amenawo yawathanda. Ngathi nginemvuselelo le uJesu wasusa abazalwane eThekwini. Mabefika bezosibona emvuselelweni. Mase bephuma behamba kwangena ingane nebhokisi. Yathi bamfundisa uthi mama ngizokunikeza lokho. Aso. uJesu ucela uAlbani kusasco. He's not going for the cheapest. He goes for what your heart desires. How? Yayishiduma imoto yahamba umuntu onikela isiBhayibheli. Hayi lo ufuna ukubizwa la phambili. Azobonga lwethu. Ngoba ibona nje lelikende lathi ngowuqala bazalwa lebonus. Ngiyasiza njalo. Amen. Wanikela wahamba umzalwane. Masithi siyavula nomkami ngalelo la ngenhlalo wayekhona nomkami. Masithi siyavula. Hayibo ibhokisi hash puppies. Masithi siyavula phakathi. Ha usize 12. Phela ngikho start lesiphelele mina. Mina ngikho afana westart lo start sangaphela. Uyangibona nawe ukuthi ngiphelele. I'm a full person. I'm not a short person. Masithi siyavula. Hey ufake neslipelo wenzela ukuthi mayegeje usize ngiyoshintsha hayi ngoba efuna ngibona TV zamalini. Yes. 1799 rand. Cha ngicela ngisigobile mfowethu. Awusangena enyaweni. Sasho nyaweni same time. Ngathi ngigqoka instrument nje ngangibashazela. Ngazihambise ngibhadazela. uJesu wabesangithekele. Wangishiya kungena sikweletu ngoba uJesu mayekwenzela ushiye ngena sikweletu. Kodwa wena mawutatazela ufuna ukwenza izinto ngesikhathi sakho ovela esikwelethini ngesicoco ukuthi makukhulunywa ngomnikelo ulimali. Kanti ulinyazwa impilo eyihlelele wena yona. Ngabashazela nje ukubona. Sesiqedwe unyaka. Yabo nje hash puppies speech. Ngiyathela 1.7 engawukhokhanga ngokhipha. Naleli bhuluke ngiligqokile liyisudu leli bhuluke ngiligqokile ngalithengela abazalwane ngo2500. Nabo basuka la basuka khona bathi umfundisi sizokubona nje ukhona ekhaya. Uma indawo umfundisi usilinde siyeza. Angithi ngalezo ikhathi phela laba abaphethe amabandla benzela uappreciation. Thina bavangeli mhlalaqhe
asenzelwa appreciation kodwa umqashi wethu uyasenzela nami njengalowo nyaka bathi beshaya bethuluzela ama appreciation nami ngangithuluzela uJesu sengembesini asikuniki into engekho la zonke lezi zinto engiyibala usithola mahala kuJesu akudingi ukuthi kube khona imbuzo eyihlabayo ukuze uthole siphila mahala kuJesu afika bathi umfundisi baphethe envelope ezimbili bathi le yakho wedwa le eyomndini yayizi appreciation engacindezelanga umuntu eshelwe ezulwini bayihlanganela nabantu ngeencingo zabo akekho nje ongathi ngantshontsha imali yakhe mina nginakelo uJesu bazali uyangembesa ungondlela ingane ngesikhathi ngigula mangimati sengiyavala njalo senifuna ngivala ngithi ngigadela amakhaza athe bo sasa ngibophatha amabhodlela ngadede eshisayo amen ngesikhathi ngigula uNkulunkulu wasusa indoda emithatha nomkayo kanti 3 days before that ngavuka ngatotoba ngiyindoda elunguza emakhabetheni futhi ukudla ngiyakwazi biza ngalineto angonje ngemali ngiyathenga ngoba emadoda lokondla ngo300 10 years mali ekosa umuntu amanye akhola Hallelujah. Lokondla ngo1000 sekuphela u10 years wanda nje nge1000 mina ngiyalunguza ke emakhabetheni nasemafrijini mangithi ngiyalunguza amakhabetha kwama M20 ifridge alinaluthi inkanzama inasishaya avula ngabeka isandla ngathi Nkosi gcwalisa inyama Nkosi gcwalisa ukudla gcwalisa ilobholozi gcwalisa amayogathi biza ngamagama ngene emakhabetheni athi gcwalisa Nkosi layisi gcwalisa ingane zincane yakhe ayikwazi ukulala gcwalisa ngavala ngabuka nje ingane zathi usehlala ayizongaphilisa eTV washo ukuthi ngikhuluma ukukhona kwaphela u3 days ngathi ngiyilalele nje kamereni ngakubona ingane ingene baba khona ubaba ophandi sathi ngamazi khona ubaba ophandi wahamba noma wakho ngemoto ngathi ayibangenisile ingane zami zafundiswa ungeniswa lapha elounge zikulungisele noma itiye noma ijuice bese ziza ngizizosibiza njengabazali usuhleli kahle zisethekile futhi sekile hawu zabangenisana ngiyezwa kulokhu kanti kudilizwe gross ayiphela mina ngisatatabuka phela kwakuseyile isikhathi ngisatabuzele ngoba ngiyivuka nje kwakuyimizuzu satabuzela mangithi ngiyedlula nje kitchen ngiphosa amehlo uyelo phansi shoplight futhi ngathi ngiyobabingelela nje inhliziyo yayisisele shoplight babingelela ngathi asikhuleke Jesu sathandaza sadumisa Inkosi sahlala phansi sadla ingefu sadumisa uJesu engevini sadumisa uJesu Jesus base besho bathi mfundisi khona sikuphathele khona ngathi hawu nisho late sengiwaboni lama plastic ngathi nithatha uShoprite wonke na uletha la kami ngathi sisukumani sidumisa Inkosi haleluya sadumisa Inkosi sabonga sayipela sathi ayikhulula isibusiso sayo esiqebisayo ngaphezulu kokwaneleyo sathi inkosi okuhlayo bengalambi bengahlupheki ingane zabo zingaguli imali ingapheli sathi siyabonga uNkulunkulu wethu osizwa njalo amen saqhawulana baphuma hawu yimi lo yamtabuzela ngithole amaplastiki havula wemama yabona mawugrosela uJesu akagrosela mawuthanda uAlbani bekakuthengela isasikhoba wami leya ndoda nomkayo kwakungathi baphethe ilist emchungu
yezinto esiyidingayo nama-brand azo. Ngisho i-Bright Pack bathenga le eyi-favorite yala ekhaya. Ngisho kokugcoba isinkwa bathenga lokho okuthandwa la ekhaya. Bathenga njengoba bekuyothenga uGumede ngoba inkosi ibonile usalitshela ukuthi abuzela. Uyasonda usigcina malosi siyamazi phela sibe nyawo uJesu simshumayela la wayeyede edala izulu nomhlaba.